Ziphi ezinye izingane zami bantabami? Selahluma nalivuna uthando engalishiyana elitshala kuleza intaba. Pho mangenjalo nilishonisephi uphahla laleza zindonga zasala zawusizi. Lathokoza kangaka ukhula emasimini bantabami. Senawo abeke ethala namageja abilisana nokukhula kwalo. Awubheke nje senizwakala ngisho olimini ukuthi senabolekisa ngawo lamaphimbo benihlabelela ngawo amahubo. Indaba nina nisabukhulekela ubumnyama sebuyabusa ezimpilweni zenu. Imvelo ifike kumina ikhala ithi anisayihloniphi senibukisa amahlazo nje. Ngathi mkhulu sisamile yathi impilo umhlaba usafana nasekuqaleni. Konke bekwamagugu esinto washiya usifumbathise kona besilwa ngakho. Mkhulu iqiniso lithi umkhuleka kusiya ukhiwo okuvula yonke iminyango yavalwa ngenhloso yokusibulala. Mkhulu yawabona nilamachaphazela egazi asemehlweni ami. Ngawathola mhlazane ngiphephisa onembeza besizwe bedukela emaweni. Mkhulu ungibukisise khona nizobona ukuthi indlala isingibeke esigabeni sokukhuluma amagama alingana neminyaka yakho. Khuluma nje ngiqoka inzila umzukulu wakho washonela endleleni efumbethe iziyalo zakho. Khulu ayikhumbula leya nkomazi emaqanda kacilo. Leyigwanse ngezisho nezaga esasithaka ngazo impilo kwindikimba yokuqala. Mkhulu ungilalele njengomuntu okugcinayo ukukhuluma nawe iqiniso. Thina emhlabeni yonke iminyango yenjabulo yethu siyifici sivaliwe. Njalo masifika kwaMpumelelo emasangweni isuka itoyitoyi indlala ithi iMpumelelo ifuna ukuyiphuca ngokwayo. Hey nina nazi thina sahambela sagqitshwa saphinde samila. Nami sengikhunjuzwa ilameva semhlane wami ukuthi konje ngaprofethela kwathiwa yimini ithuna lezi nkinga zami. Bafethu ngiyiBhayibheli pheqana amakhasi nifunde ngoJohane emehlweni ami. Kuthiwe emhlabeni alisiza ukuba bikho ithuna lami ngoba ifile inhlabathi elizongcwaba mina.